Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mnakwethu versus Izingane Zesthembu. Mnakwethu ke kade abantu beyibuka lesho beyilandela lana kusuke kufike usisi second girlfriend eyocela kuyokhulunywa nomamkhulu ku-first wife. Abanye basalindile umshado shuthi bamlobolile, so kube nosisi ovelayo ehamba nobaba umseleki ukuthi kuzokhulunywa ke nomamkhulu ukuthi ukhona naye ufisa ungena or ufisa ukushada nalo bhuti asesithandana naye. So kunale comment uphawula kwabantu abathi only Zulu women. Mina ngisibukana into eyenziwe uSpindi Mpumelelo lo kaMayeni akekho umZulu ngisho ukuthi bamkhuza ke ugel kubo lo esasimbonile ku season 6 because akasekho manje. Benginento ke ukuthi ngihleze ngisho ukuthi enye into yenziwe ngumZulu kodwa akusho ukuthi amaZulu anje wonke. Hayi bebebala nginodadewethu bethi le Zulu women nje umshado iyo yonke into kubo, abanye nesikole kwasho kwacima izinto eziningi. Ngithi mina buka nento eyenziwe uMpumelelo lapha Izingane Zesthembu. Bengifisa ukwazi ukuthi kuyafana yini noma siyaqonda manje ukuthi kungenzeka umZulu enza into enje kodwa kube khona omunye ongayenzi. Akusho ukuthi mhlambe maye kwenzeka waxhophana mhlambe nomXhosa usuyoyitshela ukuthi onke amaXhosa anje. Bengithi ke kulabo abahleze bethi iversion kaMnakwethu enomXhosa niyayibona. Xhosa girl, Tswana girl lapha kwizingane Zesthembu, kodwa ke asisho ukuthi njalo ngoba nakho ugele sethe Rustenburg sesizosuke sithi bonke banjeya njengoba noMhlophekazi ayisoruma kaMhlophekazi naye eze ngodaba lakhe beveza indaba yabo, sesizosuke sibabophe ngebhande elifanayo bese ngisho nje ukuthi Ziyakhala sekwenzekile ngoba ngangihlezi ngizwe bese uMnakwethu nje ngeke uzungene Eastern Cape nawo umjolo wesithembu zibondene akekho umZulu lapha. And lapha yana ke okwangempela ba-8 ngoba ngalana kuMnakwethu siyazi ukuthi abanye masifunda ku social media uyaye nje athole umyalezo ukuthi akeze nali itoho leyaphuthuma ahambeke naye afika abe ubaba uthola ukuthi sebemphile komama akazovela nawe seqhamuke sesokuthi lona umamkhulu lona umamncane. Kuyaye kuzwakale kula social media sebekhalaza ukuthi angikhokhelwanga njalo into yokuhleka angitholanga. Simangale-ke thina sithi hayibo Nkosi yami abantu bacisho babulala ama-TV yini lento eniyenzayo kube ukuthi-ke itoho yitoho wonke umuntu uyayidinga imali. Umehluko ukuthi ngapha uMpumelelo yena ka-8 sekukhona nezingane nezinye izingane ziyeza. Mina ngisho ukuthi ngithini bese nginitshela ukuthi kulabo behleze bethi angeke iziziyenzeke lento kwaXhosa or angeke iziziyenzeke lento le. Tswana girl ukhona lapha ugirl, Xhosa girl ukhona lapha ugirl, umamkhulu womjolo base kuthi ngenomunye umamncane womjolo babangiFrancise babanguMpumelelo. Mpumelelo naye usawumntwana osahamba kubaba wakhe eyoreport izinto ezinye uyayisaba nokuyikhuluma kuma wakho kusho ukuthi akamdala ngaleyo ndlela indlela engibona ngayo because phela ubaba womuzi nomuntu nje oseready ngempilo yakhe ukuthi iqondile ukuthini angeke esaba uma wakhe ngamaphuza kodwa ngamuzwa yesho ukuthi nje khona enye into eyenzeka umanje angazi ngize ngiyikhulume nokuyikhuluma naye le ngavele ngamziba. Hawu bese nginixoxela into ebengizonixoxela nebeyimfishane kodwa ngoba yimiki sengiyenze yaba yinde. Laba bathi abakaze bebone umXhosa nanya uvukekazi lapha ya ukhona kwisithembu
esibheke kwisithembu, kusawu umjolo, kodwa kuya ngakhona, kusondela ngakhona. Mina nganginawo ukuphawula, bengifuna ukunivezela lokho nje ukuthi hhayi, kuyenzeka. Kodwa ngeke phela sisho sithi amaXhosa kanti nawe ukuthi nje nazi behlele siy'buza ukuthi why kuzothiwa Zulu women, indaba besifake sonke, kuthiwa vele bayabekezela labo nje, uyabo. Injalo. Ngibonga ngisaphothi, ngiyabonga ngiqeda, ave sizoxabana singayibangi kodwa into engekho sibange ku-TV show. Asiyibange le ethanda ukujula. Hlampe yabo uma ubona ukuthi uthe wangilalela ividiyo wezwa ngihlekisa ngento ongafanele ukuthi ngihlekise ngayo ngoba lento ijulile, cha, lapho ungangibiza lapha eceleni kwe-comment section usho ukuthi hhayi sisi, why uhlekisa ngento enje ejule kanje. Kodwa le yama-TV shows okuthiwa ama-reality shows, abanye bathi for entertainment, uma uthi uyabheka ne-entertainment yakhona ungazi ukuthi ku-entertainer bani. Kodwa phela siyabuka-ke ama-shows, ingakho sigcine sesikhuluma-ke ngawo, sesisho nokuthi ayi lokhu siyakubona, lokhu asikuboni, sikubange-ke ngendlela esikubanga ngayo. Okwami ngiyabonga-ke support, ngiyabonga angiqedi, bye bye.